Suzongenzela lelo list, ubhale yonke into efunakalayo kanye nama-price akhona. Nangelinye ilanga ungaphinde ulokoze ungene la khonkotha, wena uzotshela mina ukuthi ngiliphathe kanjani leli bhizinisi, gcine ngci. Njengoba nawe usho kahle kahle, ngakusiza ngani? Nayi into engifuna ukuthi ungenzele yona wena. Ngikhiphe la kule ndawo, sengikhathele ubantu. Ngicela ukuba umyeni wakho, ngicela ukuthi ube umfazi wami. Ngiyavuma. Uyavuma, uyavuma. Ucabanga ngize ngasuka la mina ngahamba ngayokhuluma namaphoyisa ala kaMashu. Ayi. Amaphoyisa engiwazi kahle ukuthi bayiyoyo omondli, kodwa ngahamba ngayokhuluma nabo ngingazi ukuthi ngizokwenza njani. Wenzeni? Ngike ngazama ukuthi ngisebenzisane nokapteni uMondli Mdlalose. AmaNtaliyane benozunga akade uhlanganisa la ukuthi afuna ukubamba umkhumbi osuke eShayina, uma ngabe ufika la ney'dakamizwa bafike bewubambe lapha ehaba. Emva kwalokho sabona ukuthi iyona ndlela esingangena ngayo-ke le, sikwazi ukuthi siwabambe amaNtaliyane siwaqumbe phansi. Yonke into yayihleliwe, yonke into imi ngomumo. Kanti kuzohamba hambe kushintshe-ke lokho. Uyasuka umathenitheni wakhona lo uzothuma thina futhi ukuthi kube thina esihamba siyomlandela lezi zinto zakhe lapha. Hayi impela, idlozi laloya muntu alisebenza over. Yazi liyamvikela nje yonke indlela ahamba kuyo. Hayi. Hayi. Oh. Kahle kahle. Nina nigaxele kahle. Singaphezu kokugaxela. Yazi ayikho into esingayizamanga njengamanje. Siye sazama nokuthi simqophe, sibaqophe bekhuluma. Masifika sithi siyayilalela lento leyo abayikhulumayo la. Akho lutho nje. Yazi uyamuzwa ukhuluma kakhulu lo muntu nje, unendendende, kodwa nje into ayikhulumayo ayikho. Ujikela la endaweni eyodwa. Kodwa manje lento le ngiyabuka ukuthi yenziwa ukuthi ingoba akekho umuntu ofanele kuyona yonke lento le. Okuwunkunzi ebovu umhlongo umkhulu. Ingakho nje ngithi ngiyimisela ukuthi ngihoxise ephume umkhulu, iphele yonke lento le. Hayi, kanti ke khona kulula ke njengoba nicabanga, madoda. Yini enzima manje lana kanti? Awubuya kulula nje kimi. Umuntu owavula icala nangu ufuna ukusihoxisa isitatimende sakhe. Yini enzima lapho? Nangu ngikhona la, ngizohoxisa, ngiyasho. Kulula phela kuwena ngoba kawazi umthetho. Icala likaNkunzi lihlukana iy'gaba ey'ningi. Ha ha ha. Lokhu wena owakwenzayo kwi-statement sakho ukuthi umfake ejele yingxenye nje yale cala, kodwa hhayi lonke icala. Kulungile phela, khipha-ke leyo ngxenye leyo Eh, ke. nikona kumele kwenzeke lokho. Oh, Heyi, umthetho awusebenzi kanjalo weka. Ha. Awungitshele. Wena le gawuni yakho lemnyama iyini? Igawuni yokulala noma iyiphinifa kuwena? Yini enzima la, ngoba phela nangu mina ngikhona la, ngiyasho ngithi ngizohoxisa yonke into engayisho. Umkhulu aphume ejele, yini enzima kanti lapho? Umthetho wakhona, mfana, uluhlaza. Cha, into engishoyo la ukuthi sicela wenze lento owayifundela wena. Usimele sikwazi ukuqeda ngaleli cala leli. Umkhulu aphume ngaphandle kuphela, yini enzima? Ehlisa umoya ke. Ngizobona ukuthi ngenze njani ngayo yonke le nto le. Cha, awuboni Yenza, awuboni yenza, impela ukuthi wenza yenza. njani. Awuboni impela ukuthi wenza njani. Kumele ilunge lento le. Kusomele ilungile lento. Kuzelela zonsizwa, kuzelela bo bantu. Hey, amatshitshi omhlanga aphelile, kusho kusho abafana Oh, bakhuluma mangabi, bakhuluma mangabi, bakhuluma mangabi. Samba, samba. Ayi, le mbuzi inenkani, ifana noSholiphi. Ayi, sama. Hhayi, ngoba kuyasho bhuti ukuthi izomela indoda emadodeni. Ah, suka. Awungitshene bhuti, indaba imbeleko yakhe yenziwe hostel. Hayi, kuyaphoqa ndoda. Le ndoda sengathi ayashiphilana nomndeni wayo. Hayibo. Chaza ukuthini? Hayi, sekuyisikhashana nje, mntakababa. Ngoba engathi iphelile nje iminyaka ela ko-20 futhi uma ngizwa. Kahleni bo. Ubona indoda enjani nje ngempela? Washiya uSholiphi, washiya wena, ushiya umndeni wakhe. Ngathi ihumusha nje ubona. Akekho umuntu engena omsulwa bhuti. Ubaba uyazama la. Hawu baba. Hey, wathi uzothatha isikhathi ukuthi ajwayele. Ukuthi hawu into nento ayikhipha ngomlomo nje ubaba. Ubaba. Ngiyathanda noma ngithandi. Angitshene bhuti, emva kweminyaka emingaka ulokhu ufuna nobaba wakho, uzizwa kanjani nje namhlanje? Hayi. Ngathi ngiyaphupha mntaka baba. Hayi kanti kokusiza ukuthi uphuphulele, sinomsebenzi omningi emele siwenze. Ayosho nale mbuzi ibanga umsindo njengoma wakhe ekuseni. Mme! Haks! Hayi phela ungayidonsi kakhulu. Hayi efana noSholiphi lena inkani. Alright, speech nyana phela. Speech. Speech, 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 speech. Hayibo. Okay. Ngicela nje kuqale ngibonge ibandla le-KKC. Amen, amen, amen. Ngiyabonga kakhulu nje ngothando lwenu. Kusekela sinoSibu nasithanda nasigqugquzela sinoSibu. Kahle kahle nje sisayiqala le ndlela yethu yinina futhi nasamkela ngezandla ezifudumele. Ngithi nje hayi siyabonga kakhulu. Yes. Ngibonge kuwena sithandwa sami. Ngiyabonga. Ngiyabonga umuntu wami ngokuthi nje ube neqiniso kimi, wethembeke kumina, ungithande futhi ungithande ngothando lwangempela. Ngiyabonga Makhathini ngokungenza umuntu ebantwini. Bonga mina sithandwa sami. Thokoza nami. Drinks on me. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Mchunu. Nina boMacingwane. Jama kaSilwane. Phakade kaGugi unjengamakhehla sendulo. Ngiza phambi kwenu namhlanje. Ngihamba nendodana yami uHawule Mvene. Bengicela ukuthi namamukele emndenini. Namhlanje njengoba simenzele imbeleko. Bengicela ukuthi nimvulele izandla. Nimvulele inhliziyo. Bengicela ukuthi lonke ife elimnyama elimlandelayo bese nalo liyashabalala. Mkhulu. Ngibiza wena mkhulu Ntaba Sokhahlamba. Ngithi nasi isizukulwana sakho. Bengicela ukuthi ke umkhanyisele zonke indlela. Umvulele isandla. Umvikele kuyo yonke into. Kwaba ngathi angahamba ngaphansi kwesandla sakho. Ngiyacela. Ngicela nimuphe zonke izifiso zenhliziyo. Ngcono. Ngcono. Hambisa isilwane ngaphandle. Sokuyisikhathi sokuthi sihlinzwe manje. Macingwane. Umsebenzi wami ke loo nto ibona lana. Umsebenzi wakho? Hawu, umsebenzi wami ukuba angimnikanga le nto ukuthi ashalaze lami, kunamafutha engimnike wona, ngase ngamnika nekhubalo umuntu wami omnandi ade akawuququde. Hawu kodwa bone bori musi uyifundisi yabo kodwa zokhaya khaya akoshumisa zona. So namhlanje umsebenzi wakho. Hayi, njengoba ubona kunje ngaba ngijena la ekhaya. Ngaba ngije. Asekho umndoda. Enyama. Kaphungu. Uyabona ukusukela namhlanje. Wena usunguhawule mvene Mchunu. Yo, ngikhathele. Yini? Ngingcuba hey, uyazi mangabe usebenza no screwdriver laphayana ugcina usangana. Hayi inhlanya leziyana wema. Hayi kuhle ngoba nginey'ndaba ezimnandi. Hayibo. Ngani kongra. Uyabona nje babekazi kwangamele ngempela ngimngabaza uSibu. Cha uyindoda eqotho yena and uyalimela iqiniso lakhe. Wathi wathi wa. Ngiyachazela i-threesome. Ya, bekuyiringi kagogo wakhe. Okusho ukuthi iringi kakhulu kaboy. Yebo, kunjalo nje. Hawu. And then yini manje? Hayi akho lutho, akho lutho. Congrats. Awu kahle babekazi. Babekazi ngiyakwazi. Khuluma. Ngezwa kusho abantu. Woza! Kalesabi nje. Ngezwa kusho abantu. Kalesabi nje. Ngezwa kusho abantu. Ngawule. Ngezwa ngalesabi nje. Dlala macingwane. Ngezwa kusho abantu. Ngezwa ngalesabi nje. Sengidlala ngezwa kusho abantu. Ngezwa ngalesabi nje. Ngidlala ngezwa kusho abantu. Ngalesabi nje. Sengidlala ngizwa kusho abantu. Ngalesabi nje. Ngidlala ngezwa kusho abantu. Ngalesabi nje. Ngidlala ngezwa kusho abantu. Nasoke shomwa. Nasoke. Nasoke shomwa. Sengidlala ngezwa kusho abantu. Ngalesabi nje. Ngidlala ngezwa kusho abantu. Ngalesabi nje. Sengidlala ngezwa kusho abantu. Ngalesabi nje. Sengidlala ngezwa kusho abantu. Ngalesabi nje. Ukuthi nje angithandi ukuthi kene mhlawumbe ucabange ngazi ukuthi ngikwemunca injabulo yakho. Uyazifikile kunokwenzeka ukuthi sithandaze ngelinye ilanga sicela izinto uNkulunkulu ithi mangabe sekupha isifika leyo nto ubuse uyabona ukuthi hayi mane engathi akuyona lento ebengiyidinga. Ima uthe angingamshadi uSibu. Nhlobo anginankinga noSibu, uSibu indoda eqotho, indoda nje elungile. Pho uthini? Engizama ukusho la ukuthi ifikile unesiqiniseko sokuthi uSibu uyoze uyongena egodini unaye yilento oyifunayo vele. Khona inkinga yini nalokho? Fikile. Babekazi. Ngiyakucela, ngiyacela, ngiyacela chomi wami. Ngicela ukuthi ube neqiniso kuwena Fikile. Uyayithola ukuthi ngithini? Iba neqiniso kuwena Fikile. Nayi. Buka impilo kaSibu. Yebo uSibu ene umfundisi othandwa ibandla lakhe, umfundisi oshumayelayo, bese kuya ngaleli side leli la lokusebenza nangi abakithi uSibu ehle nyuka the whole day egijima namaphinifa eseva izinkwa. Hayi ke kuhlwe manje sekufanele kuyongqengwa kuyophumula nawuya umkhukhu. Kancane kancane babekazi, one step at a time. Oh. Uyabona mina ngizonza isiqiniseko ukuthi impilo yaSibu ngiyithatha la ngiyibeke la. Yabona emese sesishadileke indaba yokuhlupheka ngeke azayazi uSibu as long as mina ngila eduze kwakhe. Mawusho njalo, it's okay. Sazomthola munye. Why kumele ngibe stressed ngokuthi wena suhambe nomunye? Ngisasibona futhi. Hayi kanjalo mfana wami. Ngizokufundisa lento le eyenziwa kanjalo. Ngiyakubongela baba. Usho kanje? Ya, ngiye ngikubone ukuthi ujabula kangakanani wanifikile maye la. Hayi ngiyabonga. Ndodana ezelwe yodwa. Nanokuthi-ke nje indlela oba bright ngayo anifikile maye lana, nami lokho kuyangijabulisa kakhulu. Hayi ngiyabonga mfana wami. Ngijabulela ngempela. Ya. Mawujabule mina timer, nami ngigrand. Hayi ke sidlulisa ukubonga ke lapho mfana wami. Yazi kunezinye zey'nqumo emele ngabe umuntu kade wazithatha. Yabona ufikile umuntu wesifazane o-right. O-right kakhulu. Kumele ngabe nje sinesithabathaba, kumele ngabe nje kunetakalane nje ephithizelayo ngapha nangapha. Uyabo kuhle kunje ya. Cha kodwa phela ngisho ukuthi ngiyazisola ngawe. Cha. Ngikuthanda kakhulu mfana wami. Enhliziyo yami yonke. Ngiyaziqhenya futhi ngawe. Yazi maningi amaphutha umuntu awenzile. Izinto angaziqhenyi ngazo. Phambilini umuntu uke wazi-involve ebugebengwini. Lezo zinto lezo zihamba zihambe zikuvimbe kwezinye izinto njengayo lo mdlalo lo esiwudlalayo. Kumele ukuthi ube careful, step ne step osithathayo sibalulekile ngoba wenza iphutha nje hawu sekushile kuwena. Ngakho nami-ke nginamaphutha amaningi engawenza engizisolayo ngawo njengamanje. Yebo baba, usho wona lo mdlalo lo usudlalayo? Nje. Exactly. Kodwa-ke mfana wami into ebalulekile ukuthi kumele ube ne-solution. Uthathe isinqumo esiphusile. Yeah. Ngiyaziqhenya ngawe mfana wami. Othi sibone ke next movie yakho. Okay, sithi la. Umama Dlala. Ya Mandisi, yazi ngibone ubabekazi nofikile bethi shwe ngemoto. Ngase ngabona ukuthi no avele ngidlule la kwena ngizobheka. Imaki, uyahamba? Yebo. Hlala phansi, hlala phansi khuluma, hlala. Yazi ngibona ngiyaxolisa yazi. Ayikho into engingakupha yona. Bengifisa ukupha something kodwa. Hayi, khuleka ngami, khuleka nganyami ngi-right. Ngiyamazi ufile. Yabo uma yashoda ithibheke eyodwa, awu ngabe impi yasesandlwane. Ima-ke yonke lento leyo oyenzayo ingenxa yakho ufikile. Cha cha cha. Hhayi-ke, shame on her, shame on her. Ingenxa kaSibu. Yazi selokhu ngafika nje ngibona ngathi ngisendleleni. Ngathi ukufika kuba khona kwami empilweni yakhe kwenze yakhe impilo ukuthi ihlangahlangane. La sound yabo njengoba uze la kwamashu, uzele indlalifa yakho Mandisa. Mandisa, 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 Mandisa. Phaphama. Life is too short. Very short, Mandisa. Yabo uma uyifuna into yakho, ihwithe uyilwele into yakho. Otherwise uzosala uyisola impilo yakho yonke uthi ukube ngabe awusule izinyembe zakho ke uyisola sola sola sola. Qaqala suitcase khipha khipha. Qala kumawutho khipha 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 usudla amantombazane la wena. Saqhuma isibhamu kwakhuzwa, kwafika inkanyezi igijima ngolaka yabuza ubani lodedela insimbi ngoba sekudla. Ah, Hey, 10-10. Thatha nasi isihlalo sakho. Hey. Sithokoza. Sibonga. Yazi sengivele ngatholela le favorite yalogologo uthandayo. 25 years. Ngendlela ofunda ngayo. Yabona. Ngiyakwazi phela wena. Khoke. Awuzwele nawe. Hey, 10-10. Awukhohlwa umthetho wakho. 25 years. Equality esikoshi. Thanda indoda engakhohlwa. Uyazi ke nawe ukuthi yabona mina into ezibalulekile vele nje angizikhohlwa khohlwe mfikeleli. Hayi. Uyabona-ke manje ngeke nisayenza lutho Kunabantu la emhlabeni okungelula ukuthi baye phansi, ngisho bengaya phansi isipoki sabo siyohlupha endaweni ngendlala. Unkunzima la lo mfana ubezama ukukucuphela umgoga wena. Uyayikhumbula i-shipment enanina lapha ehaba? Wayezama ukuthi anibambe lapho, ethumela namaphoyisa. Ngisho mlama.